أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngicela u-Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Bafowethu nodadewethu sekunjalo. Sekusincengile nje. Aseqalileke amaNazaretha ayangithuka ade sebemile ukungithuka. Sebeqalileke sebeyangithuka futhi. Sebeqalileke bayangisabisa futhi. Bayaqala futhi bayangisongela futhi. Ngazi ke ukuthi inkinga isikuphi manje. Kodwa ke kuneverse la engibaphathele yona. Okuyincwadi kaIsaiah 41 uqale lapha kuverse 10. Abathuki mina ngedwa. Baningi abantu ababathukayo la ku social media. Bafowethu ngicela ukunixwayisa. Kunabantu abanenhliziyo ezimbi abala ku social media. Kunabantu abanenhliziyo zikaSathane abala ku social media. Kunabantu abanukelwa igazi abanamaqunga abala ku social media. So yekelani ukuthuka abantu ku social media ngoba lo muntu omthukayo awumazi ukuthi ucabangani. Yini izifiso zakhe? Yini izinqumo angayithatha? Ayikho into ebuhlungu nje ukuthi umuntu akubize phansi kwezigedi kama wakho. Mina ke wakoShandu anginayo nencane inkinga mina. Ningangithuka nigcine la ngithanda khona. Anginayo nencane inkinga. Kodwa sengixwayisela ukuthi ngelinye ilanga uzothuka umuntu wrong. Lalela ke ukuthi mina noma ungathi uyangizingela, noma ungathi uyangisongela, noma ungangifuna ama location, naloko kuyekeni ukufuna abantu ama location ngoba umuntu uzokunika ilocation yakhe. Kanti awumazi lo muntu okunika ilocation yakhe ukuthi inhloboni kaPende. Lalela mina wakoShandu ngithi mina kuwe qhubeka ungithuke ugcine la uthanda khona. Lalela ke mina iverse elingiqinisayo from eBhayibhelini. Ayithi mangikhotha kuQuran ethi ngikhotha amakoporosh kulungileke. kuQuran ngizokhotha khona mangifundisa ngeQuran. Ngoba ngizowakhotha lawa amakoporosho mangifundisa ngeQuran ukuze wazi ukuthi ngifundisa ngento engiyithathapi. Lalela ke Isaiah 41 verse 10. Ungesabi ngokuba mina nginawe. Ungapheli amandla ngokuba mina nginguNkulunkulu wakho. Ngiyakuqinisa futhi ngiyakusiza. Yebo, ngiyakusekela ngesandla sokunene nokulunga kwami. Bheka bonke abafuthekela wena bayakuba namahloni bajabhe. Abamelene nawe bayakuba njengento engelutho babhubhe. Uyakubafuna ungabafumani kodwa labo bantu abaxabana nawe abalwa nawe bayakuba njengento engelutho nenjengeze. Nanto ke mina iverse elingiqinisayo elenza ukuthi ngiqhubeke nalento engiyenzayo ngoba angibizanga igama lamuntu, angishongo ukuthi usibanibani unje. Mina ngizikhulumela nje ngokukholwa kuphela. Ngiyabonga.